Sanibona bafethu. Hey angazi yazi ngifuna ukuxoxela lo nyuthi. Hey lo mbhemi engaze ngibone la. Hey sengihambe nenye insizwa la yakacela. Lensizwa le yona itshelo obrabayo ukuthi iyakwazi ukukhipha imali yeyibhokwe. Uyabo? Uthi zonke lento engiyikhulumayo zamanga. Akwenzeki lutho lapha emalini yeyibhokwe yena engafike ithathe le mali. Bangithinta labafowethu. Bangithinta labafowethu ukuthi cha nayi le ndoda ithi ingakwazi ukuthatha imali yeyibhokwe. Yona inawo umuthi inawo umuthi wemali yeyibhokwe. Hey. Yazi lo mpemu uphethe intelezi ngokhamba nesikhwama sakhe esikhulu esimnyama, isikhwama sesisalileke sona emketeni. Ukhamba liqhephukile. Hey. Lo mpemu ungene nje iminute waphuma esembethwe izinyosi. Yabo hlezi ngiyibona inyosi idlaba umuntu ukuthi uyabona lento ehlele lo mpemu yenye into kuma nje uma nje bala ngaphandle baplana ukuthi bangasilanda kanjani isigubhu sakhe kade sihleli la. Kade sihleli la beplana ukulanda lesi sikhoma sakhe lezi sisele lapha entabeni ngathi sekumnyama akekho umuntu ofuna ukuya khona. Abafuna ukuthi sisuke la ngenxa ukuthi abakwazi ukushisa isigwama. Uvukela ugaka. Ngihlekiswa indlela ade garada ngayo. Manje simile ke semgaqweni manje simile. Akafuni manje ukuhamba, akaboni nasemehlweni. Inyosi zimkhipha ukubaba. Hey ngiyeza lapha. Bafethu ayidlali imali yeyibhokwe. Ukhamba liqhephukile isikhwama sithele lapha. Manje akafuni ukuhamba eshiya isikhwama. Ngiyasho mina kubafowethu bafowethu asihambeni ungcono sibuye kusasa sekukhanya. Hayi bathi hayi le ndoda iyakhala ngesikhwama sayithi ayikwazi ukunyakaza ishidlo la entabeni. Lisele idlo sentabeni. Hey bafowethu ake kuphuthume kubona kusobuye ngixoxela ukuthi kucinephi. Uphuma embethwe izinyosi engasabonakala sekumnyama. Ehambe khayise eyiphunga ngeshoba nayo ugcine lilahlile. Kulukhulu imali yeyibhokwe ayikulungile futhi kusobuye ngibone.